Iziphambano zembuzo eziphambane phezulu kombani wezulu. Kanti ngubani uShembe lo sefaniswa nobani wezulu? Kuphendula ihlabelelo neBhayibheli uDaniel Ethamundi indaba isambulo sokhomba umzi omusha ebuhleni igengelezi iJerusalem elisha. Nangu lizwi lamazwi maphekethulula mntakamkhulu undaba zaphamba amankengane ethi umuntu kazana abafokazana baqoma ukufuduka ibadidi inkwambazana isisila senkonjane emapheka amhlophe abekhomba ibhithizela edlekeni ethi maphupha nhlobo zonke inyoni yamantungwa eqhamuka wadunguzela umphangazana sabhukude nalena indlela simhlophe ugagane olwadilika ngobani lahlaba kwaphola ingagane ehlaba kuthuthumela uma fika kushintsha isimo nangesomiso iy'ntaba zikhala amanzi abamlayithe phansi waqhuma phezulu njengocricket kusenguye umlethi kanomadinana zonke izizwe zithi mlethe abaneshobolo bethi ngeke bemphika ngize ngihleke inhlinini ngibabhuqa phela inhliziyo engalivumile unyazi naye siyaphuphutha ubungcwele okwenhlangakazi engenalo unyazi inkosi engathenga mlomo ethula du ngoba nasegatsheni lomuthi uyahlala bamsikaze ngehlilingi njengenyoni ayithulele inkunzi emlenze emhlanu ezinye zimlenze mine ehlabe ezinye kwakhala ezinye ethe isasongela ezinye kwasabe ezinye ithe isagwasa ezinye kwabaleka ezinye umphikwa abambona bamphika abadla ukotshi amadodana enkwankwa adla inkawu ebiza ngomlando epholile kodwa banenhlanhla bambona bamlandela obona ngemvula njengenkanyamba oqhamuke bamshayela ihlombe wangajabula nanku umzekelo ofunda kwezakho nomnyane wakhe yawaqephuza ekuba ushayela ihlombe bayawuthanda wayewabhaja ngodose engalweni wafela emntwini ngezikhwama sikagogo okhalweni shiya umjwaqo enkunela nanku umhlubulo wethu ohlobe ngamanoni sobobuke bawuconsela amathe ogovernment ongqondo zigcwele ubuqili lathule lasezulwini labukela iy'nkawu ihlekana igobhe soze nimlokothe bafana ulotshiwe ebhayibhelini umbuso wakhe okhulu uyibhunya yonke ungenduku kaMose imimiliti ezinye nina bantu beningalokuthi unyazi selababhuquzisa bakhapheli ngokukhaphela indodana yomuntu ingenacala nanamhlanje basabhuquza inkunzi emasengasenga inqoshamlando esiyibone seyibanga ngosiba ekhasini siqopha amazi ngokuhlabana umaphilisa ofika impumputhu siphaphame izitha sithandane bamgade phezulu bandizela phansi njengenkonjane ofike bamkhusela ingcwele ikhukhukazi sindizela phezulu njengoheshane esimbone samthanda samshutha samfaka efubeni lafakaza iBhayibheli lathi asimkhoze nezithombe zakhe ingoma emnandi esiguqise noma isincinzisa amadolo uShembe uShembe onomoya kaShembe othuma oShembe ozala oShembe othuma uShembe okhuluma uthi thina boShembe amagama akhe awalithezi olunenkume umaphilisa ophilisa iy'ntandane ogodla iqoma eliqhilika amahlaya akitasa inyumba nezaliwakazi uphondo lomhlaba inhlamvu yesu ummeli wamaphepha lamchoma eveni njengentethe intandokazi yamaqola inyoni ezimbalambili uShembe olandela izizwe zonke ezimhlophe nezinsundu ziyamguqela indaba emtoti edinga isineke engadinga esivinini qala kahle ungemuzwa kithi eqala kahle nyibililiza nyiphi ihlathi kontaba kayikhonjwa bamakhimilili belinda isinqumo senkantolo unyazi libhabhatisa izigidi yebo nezinkulungwane umfulo ogoli intethe induna namakhosi akahlupha unhlanzi ngokudehlubana nemthambo kusithela namakhosi kusithela ujengo Nkosi yamakhosi Nkosi yezulu nomhlaba ibongo zenkosi unyazi lwezulu zihaywa inyosi incwidi igwala sosuthu.